Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande uyakubingelela ndlalifa ezulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu. Ungalinaki izwi lami. Angazi noma uyangena umkhuhlane noma kwenzakalani. Kodwa ngegama lenkosi uJesu Kristu ngiyawuqalekisa phezu kwalo mzimba oyithempeli likaMoya oNgcwele. Ayike usuhambile-ke lo mkhuhlane. Siyambonga kuNkulunkulu wethu kakhulu. Siphuma kwempela sonto. Siqala ivesi elisha kuyona intshumayelo yasentabeni. Siyambonga ngendlela emangalisayo uNkulunkulu. Kwangathi angaba nani nonke ezindaweni enikuzona, abasemabandleni ahlukile, uNkulunkulu abe kanye nawe kulelo bandla uMoya oNgcwele akubeke kulona. Yazi ukuthi lelo bandla okulu ubeke uMoya oNgcwele. Mkhonzeke uhambe ngobungcwele, akukhathalisekile ukuthi ukuphi. Ibangcwele ngoba ibandla alingene ezulwini, kungena amalunga ebandla. Hayi ibandla igama lingena ezulwini. Ilokho kufanele ukuthi ukwazi. Akukho la kuthiwa kuhlala abasentabeni la, kuhlala abasekuthini la, abasekuthini la, cha. Akusebenzi lokho. Igama lebandla alingene ezulwini, kungena umzalwane webandla ohlanzwe ngegazi likaJesu. So-ke bangcwele njengoba yena engcwele. Bonke abanalelo themba bayazihlambulula kuye ngoba yena uhlambulukile. uJohane wokuqala, incwadi yokuqala kaMpostoli uJohane, isahluko sesithathu nevesi lesithathu. Bonke abanalelo themba bayazihlambulula kuye ngoba yena uhlambulukile. Hayi-ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, sibonga impilo, sibonga ukuphila, sibonga ukuxoxa nokubonana nokushera izwi likaNkulunkulu. Ngiyacela ukuthi siguqe sikhuleke, sithobeke kuyena. Hawu, uyazi ukuthi njengoba ngiguqa nje sengiyakhumbula, ngabuza umsindo awuzwa. Ngihlehlisa isihlalo esinamasondo, nalesi abesinamasondo abesefile. Awuzwa umsindo. Yindaba ungawuzwa umsindo. Omunye wabantwana bakaNkulunkulu uthintekile ngalomsindo. Ngiyomzwe sengifonela nje ethi khona isipho esisendleleni sizayo. Hawu, hayi-ke ngilalele, angifuni physical address, ngimnikeze konke ngiqede. Hawu, kuyaba khwiqiqi. Isipho esisendleleni esizayo isihlalo esinye sinamasondo aphilayo. Mangithi asiguqe nje into okuthiwa umsindo wamasondo ngeke uphinde uwuzwe. uNkulunkulu ambusise, ngimthandazele ngamkhulekela. uNkulunkulu ambusise ngoba kunabantu sithi senze izinto singanakile babone idingo. Yazi ukuthi benganakile mina uthi umsindo umbuhlungu ngalendlela ukuthi khona abantu asebethintekile. Uthintekile kumntwana kaNkulunkulu ngendlela akakude ngayo. Ngendlela akakude ngayo ngeke ukholwe. Ukwenye iprovince akekho la. Kodwa wenze sure ukuthi isihlalo siyafika kwaNsibande. Yikho-ke mangithi asiguqe uzozwa kuthula. Ngifike ngikusho ngoba uzocabanga ukuthi nangiguqe. Yazi uNsibande usiyasirobha manje. Besimuzwe eguqa, akasaguqi. Cha, ngiguqa ngempela. uNkulunkulu ufakazi ukuthi umsindo wokuguqa unjani awusekho. Hayi-ke asiguqe sikhuleke. uJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyakubonga kakhulu ngakho konke osenzele khona. Izipho zonke ezinhle zivela kuwena. Mphinde ngicele Nkosi mbusise lo mntwana wakho obonile isidingo wathenga isihlalo ukuba Nkosi umsindo obuhlala ubakhona masekuguqa ungabusababikho. Mbiyele Nkosi nomndeni wakhe. Ngimfisela Nkosi isibusise esikhulu sokungena ekhaya ezulwini. Yebo ibusiso zasemhlabeni izinhle siyayithanda, kodwa esikhulu esokungena ezulwini umuntu ahlala ingunaphakade. Mbusiseke Nkosi yamazi. Busubusisa labo Nkosi abaletha abantu. Babusise uNkulunkulu nomusa ngiyacela. Wena unguNkulunkulu obusisanayo. unguNkulunkulu oqonda izimo zonke.
Sisondela kuweke Nkosi ngalesi sikhathi sicela Moya oNgcwele ukukhuluma uzambule. Sesiqala ivesi elisha uvesi number 7 chapter 5 kaMathewu. Khuluma nathi ke Nkosi uzambule. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Sambonga uNkulunkulu kakhulu. Hamba ungibuka ku-YouTube ubone ukuthi cha ngiyaguqa ngempela. Sikhona isihlalo sinamasondo hamba kahle smoothly and ngihlezi kamnandi. Ayike asidluleke lapho. Siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu, siyambonga. Hey, khona abantu abayenza inkonzo. Yazi ukuthi ukwenza inkonzo le. Ebese ebenganakekile, yazi ukuthi benganakekile. Kufana nomunye ubaba owathi mayezwe ukuthi angizwakali kahle ku-YouTube. Ngamzwa nje sethi ungithumelela i-microphone yefone ukuze ngizwakale kahle ngoba angizwakali. So abantu uma belalela balalela kabili. Ufike alalela inkonzo abeselalela isidingo. Nkosi ufuna ngisize kuphi? uNkulunkulu anibusise kakhulu. Hayike asiqhubeke nenkonzo. Ngithe singena kuverse 7 kaMathewu chapter 5. Njengokujwayelekile asisheshe singene kulelo verse siqala kuverse 1. Kodwa ngiyazi ukuzohamba hambe kufikela emaningi khona ngingasakwazi ukuqala kuverse 1. Kodwa namhlanje ngizoqala kuverse 1 chapter 5 kuMathewu. Kwathi ebona izixuku wenyukele entabeni esehlezi phansi abafundi bakhe beza kuye. Wayesevula umlomo wakhe wabafundisa wathi, babusisiwe abampofu emoyeni ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Babusisiwe abakhalayo ngokuba bayakududuzwa. Babusisiwe abamnene ngokuba bayakudla ifa lomhlaba. Babusisiwe abalambele bomela ukulunga ngokuba bayosuthiswa. Sigcine lapho. Sesiqala uverse number 7. Babusisiwe abanesihawu ngokuba bayahawukelwa. Lejula ke leli. Babusisiwe abanesihawu ngokuba bayahawukelwa. Ngiyalithanda ke ilimi lesiXhosa ngolokhu ngiyakulo lithi ke banoyolo abanenceba ngokuba bayakwenzelwa inceba bona. Hey, banoyolo abanenceba ngokuba bayakwenzelwa inceba bona. Hey, angazi ngoba unasihawu nje wena uzohawukelwa kanjani? Sizoyiqhuba sibone bazohawukelwa nini kanjani laba bantu abanesihawu. Unaso nje isihawu. Uyakwazi ukubona ingane ilambile. Uyakwazi ukuyibona khona ukuthi kade akugcina ukudla ekhaya. Udlule ekupheni ingane uphe nabazali. Ngiyabuza mina, uyakwazi ukubona lokho? Unayo leyo nhliziyo? Babusisiwe abanesihawu ngokuba bayohawukelwa. Babusisiwe. Uyakwazi ukubona umndeni ohlwempu, umndeni odinga ukuhawukelwa. Uyakwazi ukubona. Phela kwake kwafuna ukwenzeka imbedumehlwane ekhaya lethu. uNkulunkulu esimkhonzayo ngoba uhlakaniphile. Wangivula amehlo wangikhuza. Kodwa yacishe yenzeka imbedumehlwane. Ngoba uSathane uzama zonke indlela zokushintsha ikhaya lezwi lingabi ikhaya lezwi. Aqhamuke egqoke ingubo ebukeka imhlophe kanti mawusu nomoya wokuhlukanisa emhlophe. Ngelinye ilanga kudala nje ikhaya lezwi asanda uqala. Ngiyacabanga ukuthi lalinonyaka wodwa oso. Angithinta omunye umzalwane abeka isitori sakhe sinzima sokuba nezingane. Ulambile abesethi ngicela ungicelele ekhaya lezwi ukuthi bangiphukule. Esuthi izwakala kahle lento. Ngicela ungicelele ekhaya lezwi bangiphukule. Ngilambile asinakudla nezingane. Kuyasiza ukuthandaza. Ngathi ukuthandaza kwakuyi-VN noko. Wathi uNkulunkulu ungalinge ngoba lizoshintsha kungabi ikhaya lezwi. Ungalinge. Mnike wena uma umnika kodwa ungayikhulumi lento ekhaya lezwi. Ngoba baningi abantu abahluphekayo ekhaya lezwi kuzogcina sekuyikhaya labahluphekayo. Ngoba yilo uzocela bona omunye ecelile nomunye acele, omunye acele engenasidingo
ethi nayo imali exhaphakile nami othi ngicele. Yayibona lonto leyo, ikhaya lezwi leli bafowethu, ikhaya lezwi la lizoshintsha lingabi ikhaya lezwi. Iphumephi imali yokondla abantu abasebewu-9,000 manje? Iphumephi ngempela? Ngoba abantu babezongena ekulingweni, bangene emangeni. Athi omunye nginesihlobo sami lamanje asinawo WhatsApp, sinje kanje, siyasicelela imali engaka. Niyayibona leyo nto? So-ke yiba nesihawu wena, musufuna ukuzothwesa ikhaya lezwi. Cha, ikhaya lezwi alingeni lapho. Nami nginabantu engibahawukelayo ngingedwa laphaya, ngihlanganise lutho nekhaya lezwi, ngoba ngizakhela umqhele wami. 2, ngifuna ukuhawukelwa nami. Babusisiwe abanesihawu ngokuba bayohawukelwa. Babusisiwe abanani abanenceba ngokuba bayakwenzela inceba bona. Sho njalo ulimi lwesiXhosa. Lumnandi lolu limi. Lwebona lwesiXhosa, noma ususijwayela, ususithetha. Lumnandi lolu limi, ngangakaze ngilinayo lumnandi kanje. Lumnandi. Uverse 7. Babusisiwe abanesihawu ngokuba bayakuhawukela. Yini isihawu? Ngolimi lwesilungu, to be compassionate and merciful spirit. Ukuba nozwelo, ube nomoya wokuzwela. To be compassionate and merciful spirit. Ube nesihe nabanye. Ube nesihe. Lolu hlobo ke lwabantu lubusisiwe ngoba nalo liyohawukelwa. Angazi noma ngizwa kahle yini. Nanga umuntu uyamdlula emgwaqeni ulambile, uyacela kuwe. Wenze njani? Uyamhawukela? Nikade into eyodwa ningabanika imali. Ngoba bazohamba bayothenga ama-drugs. Bese usucontributile wena emalini yakho yokuthi lo muntu ayothenga ama-drugs. Mthengele nje ukudla uma unesihawu. Uma ubusukuthengile khona wakho ubuzokudla, mhlawumbe uyithengele i-KFC nangesecela, mnike. Kukwento uyamhlephulela, uphisa abathile, ushiya abathile nongumnika yonke. Kodwa hayi imali. Imali enye into. Ngoba bacela imali bethu balambile kanti bayobhema. Kodwa nje ubusisiwe nesihawu ngoba uzohawukelwa. Ngokuqhubeka kwenkonzo sigcina sibona ukuthi uzohawukelwa kuphi kanjani. Ngakho-ke lolu hlobo lwabantu lubusisiwe ngoba luyohawukelwa. Yibani nesihawu, kusho uLuka chapter 6 verse 36-38. Yibani nesihawu njengokubuyihlo enesihawu. Ningahluleli khona anisoze nahlulelwa. Ningalahli khona anisoze nalahlwa. Thethelelani khona niyakuthethelelwa. Verse 38. Yiphani khona niyakuphiwa. Bayakunipha esifubeni senu isilinganiso esihle, esigqoshiweyo, esigqishiweyo, esithithimayo ngokuba ngesilinganiso olinganisa ngaso, nani niyakulinganiselwa ngaso. Yabona lamavesi avela intshumayelo, aphelela aqeda. Yibani nesihawu njengokubuyihlo enesihawu. Ufuze bani? Ufuze bani? Kusho ukuthi uma ungenaso isihawu, awufuzile ubaba osezulwini. Ufuze ongendawo. Ufuze uSathane ngoba yena akanaso isihawu. Ukuba uSathane ube nesihawu, ubengeke abadukise abantu. Bezohamba yosha yedwa. Manje akanasihawu, akafuni kusha yedwa, ufuna kusha nawe esihogweni. USathane ke lo. Yibani nesihawu njengokubuyihlo enesihawu. Mina ngibuza ukuthi ubani uyihlo? Ubani uyihlo? Ufuze bani? Unaso isihawu noma kanaso lo mfuzile? Ufuze bani ngempela? Ayawuphumela obala mzalwane, ufuze bani? Ngoba phela uma ufuze uNkulunkulu nesihawu, uma ufuze uNkulunkulu awutshele izingane ukuthi nawu nange ngene esangweni,
Amani imtshela ukuthi angikho, ukhona. Kodwa ufuna kuthiwa awukho, uqhambisa iy'ngane amanga, ufundisa iy'ngane amanga. Isihawu asikho. Ibani nesihawu njengokuba uyihlo enesihawu. Ngikhumbula uJesu ngelinye ilanga esehlale ney'xuku 3 days. Uthi uJesu bamukiseni, sesihlale nabo 3 days bengadli, kodwa yini eninayo sibaphe badle na? Baqhamuka abafundi bathi kunomfana onezinkwa eziwu-5 nenhlanzi ey'mbili. Wathi uJesu kuletheni la, wabusisa wabonga wayeseyakuhlephula. Kuthiwa kondleka amadoda alinganiselwa 5,000 bengabalwa iy'ngane nabesifazane. Isihawu sikabani? Senkosi uJesu. Yiba nesihawu khona uzohawukelwa. Kuthi kuvesi 37, ningahluleli khona nisoze nahlulelwa. Yazi ngempela ngiyazi abantu bayithathaphi lento yokuhlulela. Lento yokuhlulela uyithathaphi ngempela? Ake sidramathize lento ke siyakhe uyibone. Uma kunomuntu ophuzayo uyamazi, uyaphuza kuleya tavern, umaze nje seyiphuzela, bese egula abese yashona, uwe loyana usumhlulela uthi usesihogweni. Wazi kanjani usesihogweni lo muntu? Yekani ukwahlulelwa ukuze ningahlulelwa. Sho njalo verse 37, ningahluleli khona anisoze nahlulelwa, ningalahli khona nisoze nalahlwa, thethelelani khona niyakuthethelelwa. Ake sime nje lo 37. Nangu-ke lo muntu engikhuluma ngaye. Usuyafa wena, uyahamba umfice ezulwini, kanti iy'dalwa ziyangena nezulwini bese udlalelwa ifilimu. Lo muntu wena umaze esephuza, bewungazi lo muntu ukuthi wazalelwa emzini okholwayo, ukhuliswe ngenkolo, mhlawumbe useke waba umfundisi wawa. Yini emngenise ezulwini usumehlulelile nje wena? Mhlawumbe unele wabona ukuthi ngiyagoduka, wakhuleka uRoma 10 verse 9, wamvuma uJesu ukuthi uyinkosi. Maqede lapho waphuma umphefumulo. Senihlulelile nini ngoba ube isidaku sesihogweni, ngoba ube isiphingi nesifebe sesihogweni. Bafowethu, yekani kwahlulela. Awazi lo muntu ukuthi ukuphi, uzumbone mose ufike ekhaya ezulwini. Awumazi. So yeke ukwahlulela ukuze nawe ungahlulelwa. Ningalahli khona nani ningeyolahlwa. Musulahle. Bekezela, musumlahle umuntu. Yenizwe sithi akulahlwa imbeleko ngakufelwa. So ngenxa ukuthi ufelwa uzolahla imbeleko? Cha. Thethelelane khona niyakuthethelelwa. Abantu ababamba amagqubu, abazalwane ababamba amagqubu, ngeke bathethelelwe. Verse 38, yiphani khona niyakuphiwa, bakunipha esifubeni senu isilinganiso esihle nesigqoshiweyo, esiqeshiweyo, esichithimayo, njengokuba ngesilinganiso enilinganisa ngaso nani niyakulinganiselwa ngaso. Hayi, uJesu wakhuluma ugeqa amagula la. Siyabona ukuthi kungani ngithi uma wenza uMathewu 5, Mathewu 6 and Mathewu 7, yongena ugijima ezulwini. Abantu abaningi abazongena ezulwini ngoba bayashalaza, bashalazela la mavesi. Anzima, awalula, ngeke mina ngikukhohlise ngithi alula. Awalula, anzima, kodwa ngaye osiqinisayo siyawenza. Philip 4 verse 13. Ngaye osiqinisayo. Ake ngiyibambe la. Soqhubeka no verse 38 kusasa ngenxa yokubuka isikhathi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Ngicela ukuthi ngikhuleke. Uzwile kancane umsindo hamba amasondo, kodwa hayi lo yamsindo wawukhona.
Hayi, asikhuleke Baba egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo. uNkulunkulu wethu siyabonga. Siyabonga kakhulu ukuzwa ukuthi uma unesihawu uyohawukelwa. Sifundise ukuba nesihawu. Sifundise ukungakhethi abantu. Sifundise uNkulunkulu wami ngiyakhuleka ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu, siyamdumisa abangcwele, akekho ofana naye, akekho njengaye. Ubaba uNsibande useyavalelisa uthi ube nosuku olubusisekile. uJesu Kristu uyinkosi.